Lisha kanjani donsa inye angilali ubusuku nemini ngidonsa kanzima kodwa izijuluko zami ziphenduke zenje eziphelele boyeni. Ukukangaki ngikhombisa uthando nokuzama. Ukukangaki lingikhumbuza ngamaphutha engiwenzile kodwa okuhle engikwenzile lingangikhumbuzi. Lana ekhaya umuntu obuzwayo ubuhlungu bami ngomkhulu kodwa kungekho into ozoyisho ngoba lina amazwi akhe selayathathiswa kwehlahla samazambane. Ngolunye usuku uyasho ngamazwi adabukisa umuntu omdala. Uthi ngiyibhekile lento eyenzakala kuwena kodwa ngicela ingakuphathi kabi. Empilweni kunabanye abantu abafana nenkungu, baphuma kuwena kwaqala ukukhanya empilweni yakho. Kuzoba buhlungu ukubona mhla bekhumbula zonke izinto ezimbi abazenzile kuwena lapho izinto zakho seziyahambela kahle. Ewasho namazwi izinyembezi zisehle emehlweni akho umuntu omdala okhomba ukuthi kayithandi lento ayikhulumayo. Inhlungu ezingaphakathi kwakhe sisho kangcono kunamazwi akhulumayo. Ngase ngithi mkhulu ngeke ngihambe ngishabalale ngiyofuna abakithi ngoba kucacile ukuthi evela ngisiyona mbewu yala nekhaya. Ngumlalazi Mbongi Yamathemba.